Upensani futhi ngishele uyiphuthule nomngaka ugolozela ukuvulela mina wena. Ngisathukile ukuthi ubani uSkhindi lo simntayile ukuze. Uzomazi-ke sicela ungene sihlale phansi sikhulume la. Sivulele singene. Khona abantu abadala noma khona wena wathi? Nizengani. Sivulele zonke lokho uzokuthola phansi. Sicela uvulele singene la phansi. Sukwazi ukuthi Hayi, ngibona sivulele ngitshela mina ngicela uvulele. Ingakho evala umnyango. Ubona umama lo. Uyangibona ingakho evala umnyango. Musu kusenzile mandoda. lutho. Musu kusenzile mandoda ngiyasebenza la. Cela usivulele singene. Cela usivulele singene. Asifuna ukukhuluma eminyango ngizebona manje konke labo makhelwane wakho basebephuma bavela ngaphandle mawuthi ufuna ukuthi amahlaza evele sizokwenza lokho njengamanje yonke zokusaphaza mina la zokuchitha njengobulongo la kubonakala zonke indaba zakho la you shit. Mzansi reality show igama lami ke umthokozisi utshitshila majongosi into abayikhonja abagangile into lemhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi uSkhindi esincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala kasigqoki wasigqoka sizomxega silungisa isizwe sinomama ke namhlanje osibhalele ngizomnika ithuba ebingelele ma usibhalelile wathi namhlanje ufisa sizokusiza ngicela kusichazele namhlanje ukuthi njoba usibizeleni. Sanibonani abantu abami. Unyuse nje umbhobho ubheke ngakuwe ma. Mina. Umise nje uze kuwena zonke awuzoke ntombi. Yes. Kumphomewa kamaphungu. Mashimane. Yebo mazikode. Ngibhalele lo hlelo lweni ngoba ngilithandile mengilibuka. So ngase ngiyabona ukuthi nami likangisiza. Silungisa isizwe. Yebo. Okay, mina ke wengane zami ngaba nenkinga. Yeah. Ngafaka upetrol egarage ngingazi lutho ngoba ngumuntu ovela ongazazi imoto. Ngafaka upetrol emotweni yami kanti umfana uzovela ngifakela udizili. Imoto yavele yafa. That's why ke ngilibhalela ukuthi ningisize ngoba sekudala le moto ihleli ingasebenzi kanti ngisebenza ngayo. So nginicelile ke wengane zami ukuthi ningisize ningilekelele ngihambe ngiyobona lehlala khona umfana ningisize ukuthi akwazi ukungikhokhela ngoba angisamtholi efonini nasemsebenzini mengifika kuthiwa akasasebenzi unama-warning amaningi usevele washiya phansi wahamba. So yingakho ngithi ngisizeni ngane zami ngiyanicela. Umfana anikaze nibonane naye emva ukuthi imoto mhlawumbe uhambe lo distance mawuthi uhamba i-distance uhamba ibanga elingakanani nje ngemoto oqala. Ngahamba nje ibangana mntanami imoto yavele yafa ngaze ngafuna i-truck ukuthi alidonsele ekhaya emva kwalokho ayiphinda ngiyasebenza. Okay, umfana nangabonana naye awukho nomnyakazo waye mhlawumbe egarage kuyobabona noma mhlawumbe wabona umfana kwenzakalani ngifuna nje ungene lapho siza ukuthi kwenzakalani. Ngaya mntanami egarage ngaya impela futhi ngamfica umfana esakhona naye esasebenza wangithembisa lo mfana wathi mama imoto yakho ngizoyilungisa ngicela ungibekezelele ungayi futhi kuma-manager ami ngoba azongixosha senginama-warning amaningi. Ngahlala ngangabe ngisaya kuma-manager ngilinde umfana ukuthi uzongisiza phela. Wena uthe mawufika egarage uthi ufuna ukuthi umbone lo mfana mhlambe ukuze ukwazi kuyombika kubaphathi bakhe wawususheshe umbona na udaba leni nasi nikhuluma naqeda lapho. Saqeda lapho ngane yami wangithembisa wathi uzongikhokhela u-R2000 ngenyanga akaze awukhokhe kunanamhlanje. So nje manje imoto imile. Ihleli ngisebenza ngayo kume yonke into yami nje yabo nje ngiyagula. Kumanje ngiyagula. Okay, umfana bekulibe usebenzela kuphi uthe kuphi ngawufaka egarage ese-Pinetown njengoba mina ngihlala la ko-Newland. Okay. Akusilona ibangani. Siyofika shesha kuye sofika sigijima. Ngiyakuzwa lokho ukuthi nawe wawusucabangela ukuthi iparish lakhe lingachitheki ingane futhi uyakuncenga ukuthi ngicela ungabhekani nabaphathi bami isimo ngizosilungisa mina ngicabanga ukuthi wasebenzisa umnembeza nokuthi umzali ingane uyayibona usizi ekukhalela ngaphansi kwalo. Yebo. Okay, njengamanje ofisa sikwenze njengamanje masisuka la neteam yami ofisa sikwenzeleni thina njengamanje njengoba sifikile la sizosiza wena sizolungisa isizwe thina njengoba sila. Wengane zami iyodwa nje into engifuna ningisize ngayo manje. Ngifuna ningisize ukuthi sithole lo mfana angitshene kahle ukuthi uyilungisa kanjani unginika kanjani imfanelo zami engalungisa ngazo imoto ngoba le moto lisengakhipha imali enkulu kabi ngayo. So ngifuna angitshene ukuthi uzongikhokhela kanjani imali yami.
Mawubuka nje imali walungisa ngayo imoto mhlambe kwaba imalini. Mntanami waphela u7,000 lungisa leya moto. Okay, sithi lapha masiyokhuluma nayo fanele silungisele imali engango 7,000. Yebo ngane yami ngajabula kakhulu ngoba ngisalani ngisho ubuthongo ebusuku. Mama ngicela ubheke mina. Ngicela uthembe mina. Mama mina ngidlali mase ngifikile ngisuke ngingadlali. Yebo ngane. Mangithi ngilungisa isizwe ngilungisa isizwe. Mangithi ngiclean country ukuthi abantu bebuyelwe izinto zabo ezithathwa abantu ngokungalungile. Uyangizwa mama? Yebo ingakho ngibhaleleni nabantu abami ngoba ngisengikhathele. Okay. Ake ngithathe udaba ngilibeke kubabukeli bami. Babukeli, udaba lwamama uselibekile wathi angihlabe ngilawule. Bafowethu, njoba ngishilo ukuthi angidlali ngumfo kaNkomose, ngusomatekisi onenkani bafowethu ngithi njengamanje siyawuthatha umthwalo wethu siqonde ePantown la esebenzela khona sobe sesithola ukuthi umfana ngabe ukuziphi intaba. Ngiyacela ukuthi sonke sithatha amehlo ethu siwabeke la sibuke lonke udaba lika mama ukuze kwazi ukusizakala. Ngiyabonga. Thank you. I-address ngiqinisekile siyona le. Gogo ekhaya. Gogo. Ngithubani. Oh. Hayi, mntaka baba usikhinde esincane mfowethu. Awusiqhomi ngani mfowethu leso skills sakho. Kahleke mkhulu. Sicela usivulele bafo usibone mase usibuza konke lokho sibuza khona sivulele mase uyasibona. Laleli webhuti anginasikhathi sokudlala mina ngikhuluma nobani. Kade. Wemkhulu ezinye izinto singathanda ukuzenzela ngalendlela esiwenza ngicela ungivulelela eminyango. Webhuti manje ngibona ungibani ukuthi uze ngapha. Ngizokwenza ngendlela yami engingazanga ngayo kodwa kugcina ingabe isaba indlela erayithi. Cela ungivulele. Hayi webhuti ngenza ngendlela yakho bona kuyiyona ezokusiza webhuti. Sivuleleke ngicela ungivulele. Kade ngicela kunokhe wena ngoba mina ngathi angizwakali. Vula mkhulu. Bobhuti yebo. Upen 10 futhi ngishele uyiphuthule nomngaka ugolozela ukuvulela mina wena. Ngisathukile ukuthi ubani uSkhindi lo uthi impela ukuze. Uzomazi ke sicela ungene uhlale phansi sikhulume la. Sivulele singene. Khona abantu abadala noma khona wena wathi? Nizengani. Sivulele zonke lokho uzokuthola phansi. Sicela uvulele singene la phansi. Hayi sukwazi ukuthi Hayi, Ngibona kahle uyangibona. Ingakho evala umnyango. Ubona umama lo. Uyangibona ingakho evala umnyango. Musu kusenzile mandoda. lutho. Musu kusenzile mandoda ngiyasebenza la. Cela usivulele singene. Bhuti angimazi. Cela usivulele singene. Asifuna ukukhuluma eminyanga. Ngizobona manje konke labo makhelwane wakho basebephuma bavela ngaphandle. Mawuthi ufuna ukuthi amahlaza evele sizokwenza lokho. Njengamanje yonke ngizokusaphaza mina la. Zokuchitha njengobulongo la. Kubonakala zonke indaba zakho la. You shit. Mzansi reality story. Ngithi ke babukeli size samthola kusifundo umfo kaMkhize lo besimfuna umama besibhalele ngaye. Ma uyena usifundo lo. Yebo yena ngane yami yena usifundo. Okay. Uyamazi umama mfowethu? Yebo ngiyamazi umama. Okay. Mama ula udaba lakho ubachazelile ababukeli ukuthi usifundo wagile sinegoda ukhalela ukuthi iparish lakhe lingachitheki. Ngiyacela njengamanje njoba sesibhekene nayo sifundo sesingqonqoza kanjeni engafuni ukuvula esidryisa izindlu ngifuna lokhu umchazele ukuthi kungani njoba sila. Wengane yami yabona nje ngila manje ngikhathele imoto yami kade yafa wathi angayiko ubika emsebenzini wakho sengize ngabikela abafowethu labo ukuthi abangisize phela ngoba imoto yami kade yafa ingakho sesihamba sazofika lana kanti wenza njani ngemoto yami. Hayi lutho mama angibalekile mama. Ngizobuyela kuwena mase sengi-right. Sakhuluma nje ngasho ukuthi ngizobuyela mase ngi-right kuwena. Uzoyikhokha nini imoto yami ngane yami? Uzoyikhokha nini? Sengifuna lokho nje ngoba ngisalala ebusuku. Ngizoyikhokha mase sengi-right mama. Ngasho ngathi ngizoba right kule nyanga yesithathu lezayo nje mama. Zu4 inyanga. Zu4 inyanga umama angitshele zona ukuthi imoto ilokho ibe nenkinga ngoJanuary. Washo kanti wena uzokwazi ukucover lo 3 months njengamanje sekuzokwadlula inyanga yesithathu sekunyanga wesifole imoto wena imali enanivumelela ekucabangela lapho ukuthi engayi kubika lapha emandiyeni akho ukuthi wena wenze iphutha wafaka ulentuzana wafaka udizili esikhundleni sika petrol. Yebo bhutani ngalenza impela iphutha sakhuluma noma ngicathi inkinga yenza ukuthi kugcine kujomba inyanga izimo nezinto
ezazingiphoqa ukuthi ngigcine ngisebenzisa imali engakho ngagcine ngingakwazi. Njengasakutholi ngisho emafonini nje. Hayi wena ma usuke ungifonela ngibhizi. Ubhizi. Hayi ngoba ngingatholakala. Ubhizi. Yebo. Ubhizi. Shuthi ubhizi wenza imali phela. Hayi lutho, hayi ngoba ngisuke Imake sifundo. Angidlali mfethu yabona njengoba ngila ngisuke ngadlali bafu. Angidlali yabona njengoba usidryisa izindlu asidryisa izindlu nakhona lokho sekusixhaphaza ngizwe. Angidlali ke njengoba ngila. Le ngane idlala ngami. Uma njengoba engisusile esibhalelile. Usibhalela ukuthi wena sengiyakutshela ke manje into ngifuna ukutshela mhlambe yena ukubekela ngalendlela uma wena uxhaphaza umama. Wena uma wacela ukuthi umfakele upetrol. Wenze njani wena wakhala ngani ukuthini wenze njani wafaka upetrol esikhundleni sika wafaka udiesel esikhundleni sika petrol angithi yes wakuchaza wamgoqa ngenxa ukuthi umama imoto akayazi wathi mama leso simo uzosilungisa ngconeni le nto uzoyilungisa private umama mayihamba endleleni kwenzakalani ma endleleni imoto sakwazi ngisho ukulala ebusuku yavile yacima imoto yacima endleleni kwabufika abafana baminye basegarage bathi le moto lifa udizini esikhondisa petrol ngoba ungafuni ukuthi uyokubika kuba lento uzani kubaphathi bakho njengamanje thina siphuma emsebenzini wakho ngifuna ukutshela ukuthi size sikuthole siphuma emsebenzini wakho sifika emsebenzini wakho kuthiwa wena usashiya phansi that's why ngize ngiyila namhlanje ngoba ngisakutholi ngisho efoni kunini ngiyafona ifoni njalo ngena voicemail kunzima umsebenzi nguyekile ngoba wena mfana ukhohlakele nje yini enzima wena kade uthi ubhizi wena ukade sizwa ngawo uthi ubhizi mina umuntu uma ethi ubhizi mina I don't like you are talking about I'm busy with the business ubhizi ngani ubhizi ngani ngizama kona bafu ukulungisa zona inkinga lezi engazenza ngicine ngidestroy imoto kamama kanjani ungasangitholi mina ngoba phela ngabe uyangibikela ungitshela nje inamba ma uyakufonela nje uyasho usade kufonela incingo wena wamblock wamvala lutho angikaze ngiwafica unephutha angikaze ngifice hayibo wengane imina unephutha manje angisi mina ofuna nge-airtime yami namhlanje ongitshela ukuthi angifoni mina hey wengane ungangisakanisi mina ungalingi ungisakanisi imoto yami ifile lapha ngifuna ilunge le moto esebenza mihla namalanga ihamba izingane le moto yes umama lo wathola imoto ngenxa ukuthi ufuna ukulentuza ukuthutha izingane zesikole angithi njobe ihlanganisela ade ephuma emsebenzini ethi ufuna ukwenza into ezomfakela imali naye ufuna ukukhuluma le language oyikhulumayo ukuthi I'm busy njobe usitshela ukuthi ubhizi amasimba hayi lutho bafo angidlali la ufuna ukutshela ukuthi angidlali la uyangizwa manje angidlali ngisuke ngadlali la angihlafuna impopo la uyangizwa manje bafusuka la usuka khona bafu ubona ukuthi wehla uzongithuka nje hayi babo imhlola ke le nayi ingane isilinga bo imhlola le wengane yami awusho imoto yami uyilungisa nini mina I'm taking a break ngoba ngifuna ukuthi ungiphindele lento ongiphindela yona awuphinde mkhulu uthi mina ngize lana ngoba kunjani cha bafu ngisadidekile bafu ukuthi manje ngisuka khona nizongithuka ekhaya ngoba ushida suthatha usixhaphazile njengamanje umama wazi ukuthi wena usasebenza lapha thina sithatha imoto sishaya imoto siya lapha kade sizama ukukufonela sangakuthola ngithi ukubuza bhuti imoto kamama imoto kulekini mama mina ngina moto mina nginapha uzokulekelela ukuthi mama ungilandele angisho uyangibalekela that's why ngikulandela obhuti laba angisho uyangibalekela ngiyakuvalela ngiyakubopha manje angithi ngene ezihlahleni inamba yakho awusayibamba ifoni yami wena iyona yini ngiyakubopha angazongile ngibuza ama-question angasile mina wazi kahle wengane wangidakelwa mina kuzoba right emva kwey'nsuku emva kwey'nyanga ey'ntathu ngingeni kwaloo nto enyanga entathu imotweni uyidemeshe ngoJanuwari inyanga esingakule yesifole esikuyona yesifole inyanga esikuyona ayikho into osayenzile emva kalokho kunzima imali ayihlangani ngakhuluma naye manje uyangixaka manje sefika imili imoto umama uthenga imoto ngoba ethi ufuna ukuthi ngoJanuwari ibisiqala ukuthutha izingane zesikole akenze benefit ayikho imali ayenzile ngoba ufuna ukuthutha izingane zesikole njengoba ethi nayo kwibusiness nami kwama nakumina ngicathi umama wena imake bafuna ukutshela into yokuqala abantu esifika lapha sizule ngawo wena umuntu ohleze ufika emsebenzini ukhothile udle uphuzile ekugcineni manjalo mase kuthiwa afake imoto sekuthiwa imoto sezinenkinga wena kusiyona le nkinga esize ngayo la akuyona inkinga yokuqala esizele yona la ngoba kukhona nabanye obaxova umoya hayi lutho kuba nephutha nasemsebenzini futhi banephutha emsebenzini wakho iphutha khona impela banephutha ngozi angixoshwanga nakhona ngathatha ileave
ngiselivini. Uselivini wena? Yeah. Thina kuthiwa wena ushiye phansi wena. I-leave yakho usho ukuthi awusabuyela emsebenzini. Ayiphelile i-leave yakho. Hayi lutho ayikapheli. Iphelile i-leave yakho wena. Iphelile kuthiwa wena awusabuya emsebenzini. Hayi lutho. Bafo awukhulumi nomuntu ongena ngala kuphuma ngala mina ngitshela into engifike ngayitshelwa amandi yakho lapha ukuthi wena i-leave yakho isiphelile yayi 2 weeks yayingo March. Iphelile into sekuzokwazi ukugamanxa inyanga iyaphela manje. Ubalekile mntanami, balekile vuma. Ma uvela uhloseni vele njengoba ungifela nami. Ngihlose ukuvalela mina. Ungafuzi ubangela umsindo wena. Wena ubangela umsindo wena. Yeah bafuna. Ubangela umsindo. Uyazethemba ndoda? Hayi nomsindo. Cha mina ngibangela umsindo. Nomsindo baba. Kade. Awuphinde tethe isho bafo? Bafo ngithi nisuka la nisuka khona bafo nizongithukela ekhaya. Bafo do your job, penza umsebenzi wakho. Penza umsebenzi wakho. Bafo yini manje kwenzakalani manje? Yadelela ngani wemali Iwaphi nami manje? Futhi ayisafundisha itawa. Mama wenza le nto ma wenza le nto mama. Wena uzovalelwa wena, uzovalelwa wena. Yini manje? Ngicela unika nje isikhashana. Ubuye naye. A few moments later. Gelung. Oh. Yes. How do you feel? Uzizwa unjani? Hayi. Hayi bafo kusafana nokuqala. Akusafani nakuqala. Yeah. That's good. Ngiyakuthanda lokho. Yeah, ake ngisondele. Noma ngisondele noma ngikhayela ufuna ngenze njani? Hayi bafo. Ngikhayele ngisondele. Hayi bafo anginankinga. Akunankinga. Hayi. Okay. Siyaqeda udaba manje. Yebo ngicathi ngizolunga. Ithi sulubu sithela ngomjuluko. Yebo. Musukhala. Wena uyifaka emanyaleni, wena uyifaka emasembeni angithi? Yeba umama ngeke. No, khona into engingenge kwenzakalani? Sifuna ukukhuluma manje wena ubutsha ukuthi mina ngizelana ngoba yabona mina mangifike nalo, so ngingafikile nomuntu okudlala yangezwa? Yebo ngabe Thank you boy. Yabo? Mina ngifuna ungitshela into eyodwa engane yami, ngitshela into eyodwa ukuthi imoto yami izosebenza nini. Thanks bafika yabo. Ngizokwazi ma ukukhokhela imali yakho. Nini? Okay. Yeah, okay. Ngifuna singene lapho. Bengisancoma igada lami. Liyawushaya umsebenzi. Mangithi adidlala so singadlali. I have one dog. If usunginika inkinga, I'll organize 2. If you need another one, mina wesithathu ngisuke ngingasancenkike lapho. Ngizwe? Uyangithola? Yebo. Okay. Mfowethu, uyilungisa nini imoto kamama? Kuzobonakala bafuna inkinga kusanzima okwamanje eqinisweni bengingayi. Sulumjuluko bafo, sulumjuluko siyasicontsisela, sulumjuluko. Khuluma kahle kuvela kuma camera la. Uvela kuma camera la, awekho ama makeup, asimake-up abantu la. Ufuna uvela ucacile la. Khuluma ke. Iqiniso futhi bengingekho elivini futhi ngaxoshwa emsebenzini. Ngixoshelwa zona izinkinga kanje ukuthi ngijwayele ukuthi ngenze iphutha mase ngithe ukuthinta ampontshwana. Uthintelani emsebenzini wena? Hayi mama into esisegazini nje mama akusayike kona. Okay, bafo. Ngifuna ukuvala le show mina. Lenzele iphutha welivumayo manje angithi. Yebo. Usustrayisa waze wangena kulesi simo esengithe ubafa akuthathe kubambe kudedela angithi. Yebo. Ungizwa kahle? Lalela. Yabona mama sengikhuluma ngami ngiyeza ngima. Ngifuna ungizwe kahle. Yabona mama bethi isikhindi sincane. Esigqokwe ingane kuphela umuntu omdala akasigqoka wasiqoka sizomqaka. Yebo. Kunjani manje? Njani ibhlue lapha? Ngifuna utshela abantu la, ngifuna utshela abantu linjani ibhlue aliqeke? Hayi lutho. Oh aliqeke ngathutha lemqeke. Hayi bafaya angili bafangile. Okay. Siyalungisa ke la silungisa isizwe sidlali thina ngizwe. Asidlali. We don't take shit. Ngizoyikhokha imali kaMama futhi Imali suyithatha pho ubhizi ushilo wathi ubhizi uyithatha imali. Hayi ngoba ngibhizi ngisebenza mhlawumbe khona la engizozama mhla ngisafese khona kuzobonakala mama mangithatha. Fethu sikhuluma ngeindaba zama chance la skembuli la ukuthi uzobona nini. Wena kade usebenza usuyavuma manje uthatha usebenza. Yebo. Ayikho imali uphuma nayo emsebenzini akho UIF khona khuluma bafa adlale yabona manje sengifuna ukuvala ishow manje yabona angifuni nami ukuze ngize kubambe kudedela. Hayi lutho bafa akuphuma ngalutho bafa njengoba ngisho ku. Ngidlala ngami lengane ngenzini. Ayikho lento zana ubuyidlala wena nothi idlolo ayikho ilento zana ubuyilento UIF bathini UIF. Hayi lutho kwayinayo. Namanje usasenza ilimi. Kazi ngamdala mfana wami. Usasenza ilimi. Hayi lutho. Ngiswale kudala ngake ngizala ngihambe ngifunana nawe. Lutho but angine. Uzoyikhokha ngani imali? Uzoyikhokha ngani imali? Ngikhona la ngifese khona uma ngiyacabanga ukuthi sokhuluma nawe my phone njengoba ngangimnikile inamba yakho. Bafo yekelela yekumama nje udila nami. Yabo nje bese ngifuna usengifike la uma uthe ngizomlekelela ukuthi ngizomlungisela isimo abhekene naso. Mfowethu ngicela ungangitsheli ngendaba yetoho asikembuli la.
there's no lotho la ukuthi sithatha ama-chance ngifuna Nami zwiphe mouth uzozwa mina wena uphuma emsebenzini ususebenze iminyaka bathe bani lithe 4 years kunemali wena kune-UIF ekumele iphume wena lutho. ngisazi ukuthi Awuyaphika. ngenze njani bafo Shuthi ngifuna ngenze njani ngayilungisa angifuna imoto ukuvumisa ngenkani mina bafo ngiyasebenza la uma imoto Shuthi yakhe ngayilungisa ngengane imoto yami. imoto yakhe bamdrainela ku-petrol sizakutshela bawudraina-ke lowo diesel loyo ngey'mali zakhe but uyayifuna imali yakhe back Yebo ngizozama Kwafinjini uzama yafa ini nyayini. uzozama ini ukuyikhokha imali kama. uyithathaphi Akuzobona abana bafethu mina angikezi isikhathi sokudlala ngibuye ngingabi naso ngifuna mfethu ucacisa into eyi-1 angifuni ukuphuma la umama esethi ubulungisa Lo akabutholanga mfana udlala imali ngani? uzoyithathaphi mali ngizozama khona la. mina ngisho ukuthi uphuma uyobamba inkunzi ngifuna ungitshela ukuthi wena imali uzoyithathaphi mina amandi yasitshelile lapho ukuthi wena u-UIF ubuyilentoza imali bekhona imali bebanjwa emsebenzini for UIF yakho akaphumi ngoba wena vele usuyekile emsebenzini Hayi lutho ngizobona ukuthi imali kama ngiyikhokha kanjani. Into engekho bafuma ukubona. ususijikilisa ibhasi ayikho loo nto ufuna ukuvala ishow manje ufuna ukuvala ishow Manje kuyikona ukuthi bafanga ngifuna ukuthi ngigcine sengikhoza iy'nkinga ngigcine futhi ngiphindela nale ndoda ngalena kanti akukho kuhle ukugcine ngiya nale ndoda ngalena. yenza solve manje solve x Ingakho manje ngizama sesizenzile ibalo i-calculator siyazama ukukhipha i-answer ayiphumi but umnikazi we-answer wena Wena shona nje ukuthi ngikhokhela kanjani imoto yami. before mina nje ngisukume la ngibonge kubabukeli bami sitshele ukuthi imali uzoyithola kanjani Uma ngizozama ngempela bhuti ngoba ngisho nje okwamanje kusakubi njengoba ngixoshwe nasemsebenzini nje nala ngifese khona angazi ngizoze ngithathe indaba zokuthi Uyakhumbula ufesi. ukuthi ngiyafika kwena emsebenzini wathi wena angababikeli abantu basemsebenzini uzokhokha. Nje sengila namhlanje. Uyakwazi lokho? Usakhumbula? nje mawukuthi izimo azihle ekhaya impela kukhona indawo la kwakufanele ngilungise khona ngemali hayi ukuthini hayi ngoba ngikubaleka Ofaka kuqala wakini gcina kwami. ngifuna ukugoqa bafu kufanele lo mama ethi masihlukana naye engixhawule ebonge nawe futhi uphinde ubonga imanga alenza iphutha uxolise vele uyaxolisa phambi kwababukeli but into esifuna ukuyizama ukuyenza njengamanje ubulungiswa Solution. ya le mali izokhokheleka kanjani ubuke emva kwakho if ungazi mhlawumbe ubona ukuthi ushona le khuluma mfowethu angikuthembisi lutho makodwa ngingasho ngithi mhlawumbe angeke iphele inyanga eyodwa le esikuyona nje ngeke iphele le nyanga. mina bafo angifuni uthathe inqumo ebhedayo because Yebo. ngumuntu nami kufanele ngenze ubuntu yes Yebo. uyangithola bafo ngumuntu nami nginamaphutha uyangithola Yebo. but emaphutheni ami kufanele siwalungise ne njengamanje angikwazi ukuphuma njengoba vele uqala wasibhampela angikwazi ukuphuma manje ukhomba umuntu noma ubambe imoto yemali so Hayi to put yourself in the risk we're trying to sort up i-problem njengamanje Hayi lutho ngizozama ukuyokhala kudadewethu lapho Londi ngimchazele because uyalazi udaba ukuthi tshela umuntu leyo tshela umuntu osolundi futhi manje uyena umuntu ongasangisize. hayi ishe egoli uzothini umuntu mase kutshela ukuthi njengamanje akuvuniwa amadumba kuvuniwa ubhatata sothini ngalowo muntu ngalowo sitshela ngabantu abaseyingadini sikhuluma futhi into yabona bafuma ngisadlala sifuna umuntu ozokhokha amancozi thina la basitshele ngumuntu osemakhaya wenza wena njengoba sila size kuwena la ePan Town angithi size kuwena ngoba nakho usebenzela kuleli garage la Uzokwazi ngizoxhumana naye udadewethu impela Awufuna iloni. no bafethu anginayo solution and simuncu lesi story ungitshela sona nami lo mama ngikwazi ukumchazela into egcwele mfowethu awunginiki into enoju ukuthi ma hayi umfana hayi ngiyabona uyathembisa uthi usazokhuluma noba yazo nobalekelana ubalekelela imali yakho ye-UIF esizwele ukuthi izophuma hayi lutho bafo ayikho bafo kade angifuni ukubuyisela emuva bafo angifuni ukubuyisela emuva kunemali ye-UIF ezophuma bafo lutho okay ngiyayivala ke manje sizovalwa yimina ke bafo kunemali yabona ke manje sizokuhlesa ngendlela ebuhlungu ugcine nengcosana ungagcina ungayitholanga sizokuhlesa ngalendlela ozokuhlesa ngayo kunemali ezophuma i-UIF
finish and clash kunemali Ngoba sizwile vele. sizoyithatha siyazi ukuthi ubususebenza umnyaka o4 imali ezoba yisamba kuzoba buhlungu indlela esenze ngayo ngoba even nababukeli bethu ngeke bethande ukubona senza ngalendlela esenza ngayo sesigcina sesikuphuca imali zakhe emabank ngendlela besenza ngayo ngoba esenza ngayo kanti wena sifuna ukuyikhulumela wena uthi ma ngiyacela bandla imoto imali wayidrana ngamalini okay wayidrana ngo-3500 ngiyacela ukukunika kule nyanga 500 mhlambe njengoba kuzophuma imali ngicela ukunika 2000 mhlambe kusala 15 done kuphela yini inkinga futhi ngizozama ukukhokha kule encane ye-UIF abazoyi kune-UIF manje lokhu ngidrayisa ngayo sikhona manje imali yebo bafu ikhona izophuma impela imali kulinganisela kwimalini khuluma iqiniso ndoda ilako bafu kunzima impela ukuthi ngingasho imali okay ngoba uyahluleka usitshela sina sizokutshela imali okweleta umama yona umama imoto ulungise bakudrenele udiesel kupetrol ngo-3000 waphinde walungisa i-engine uthe ulungisa ngamalini Kahle nje imali yami isiyonke ngani yami u7000 and ngiyawufuna. hayi mama ngizokhokha u-7000 wakhe imali ezophuma ila ko-15000 bafu khululeka bafu i-UIF uyayincunza-ke le enyweni kumama-ke usuzwile usuzwile uyifake wena obishini mfowethu yebo ngitheni kwena ngithe sonke sinamaphutha but zama ngiyabona manje sekuzobalekela usuzozama ukubalekela indlela ukuthi udakhele lo mama lo Kwaphela inyanga nje ngiyabuya. asidlali-ke labafo mangithi asidlali sisuke singadlali uyangithola yebo angisuke ngingadlali ngempela so ngicela lento oyikhuluma wena ngomlomo wakho utshela ababukeli lapha nahamba ngicela ubatshele ukuthi imali batshele ukuthi babukeli usikhinde esincane sengimzwile ngizoyikhokha imali kamama babukeli usikhinde esincane impela sengimzwile imali kamama hayi ngizoyikhokha yonke futhi ingabi nasikweleti thank you ngiyabonga yeso yebo mfethu angidlali mangithi angidlala yabona ngithanda neliso smile shoda smile tshengisa imali lapha ku-TV you're a good boy ne yeah mfethu ngithanda ukubonga kakhulu kubabukeli bethu abasilandelayo ngaso sonke isikhathi ma umzwela umfana ngethu uyikhulumela yena yeah bafethu kuningi izinto ezigcina sezenzeka kwi-show esisuke nathi singahlosile kuzona kodwa ekugcineni angicabanga ukuthi singasuka le esisuka khona size ePantown sizosiza umama egcine futhi sibuyele emumva singasizakalanga ngoba umama usuke efunani ubulungiswa noma wena usuke usibhalele usuke ufuna ukuthi kube nobulungiswa mangithi angidlali ngisuke ngingadlali babukeli bami angidlali ngempela ngiyasebenza ngingena yonke indawo kanti nje wena ungakwenza ungasithinta kuyo yonke lemniningwane ela ngaphansi ukwazi ukuxhumana nathi uphinde futhi usibhalele ushiye nembolo yakho ukuze sikwazi ukufollow isitolo sakho ngoba abanye abantu basibhalela inamba bengashiya singakwazi ukubaxhuma uthothi imali inamba ayishile lapha ayingeni ayi WhatsApp ayenzi lutho ngiyabonga mina ngusikhindi sincane usomatekisi onenkani thank you ngiyanithanda ngiyabonga